Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje. Mhla ka-28 August 2025. Okay, sikhumbula uqhawekazi ukuthi uvele wavuka umuntu esingamazi nathi. Wavundulula amaqiniso ngogogo wakhe. Namhlanje uqhawekazi uyaqhubeka nakho lokho lapho ugogo wakhe uthule nje uthe tu. Uzokhunyelwa ulukhanya ubhudekazi oleka. Ukhuza uqhawekazi ngoba useyabona ukuthi usengaphezulu. Akufanele akhuluma kanjena ekubeni yingane ngoba ukhuluma ngisho nezinto ezivusa omunye wonke umuntu. Hawu uzoleka vele abe secaleni lengane yakhe esho ukuthi hhayi kweyami ingane njengoba ubhuti wakhe esekhuluma sakuthetha. Wathi nje hhayi enganeni yakhe ngoba lezi zinto ezikhulunywa uqhawekazi ziyiqiniso. Washo uzoleka ukuthi silokhu sihleka kumnandi njengomndeni kodwa kukhona izinto esezishiya ngemuva ezingalungisiwe. Lapho ugogo kaqhawekazi kade sehambile ngoba uvele waphelelwa amagama okukhuluma. ULinda bakithi ujabulile ukuhlangana nesoka lakhe elisha. Uze abuye azoxoxela abasebenzi ukuthi bekunjani bezikhiphile and bejabule kanjani yena. Waze wafakazisa ngolwandle phela uzitshela ukuthi ulwandle kusayilo omdala u-understand-a yonke into kanti lutho. Sekukhona omunye ulwandle onomona ngoLinda kodwa akafuni ukuveza lokho kubantu. Uyaziqinisa ngoba nje uLinda uthe ethi angithi lwandle ulwandle kwangathi uthelwe ngezibonkolo esho khona ukuthi Linda awunawo umsebenzi ozowenza. Wathuka bakithi uLinda wathi iphi kwanayo le ntombazane ukuthiwa uqhawe. Lapho uqhawe akekho waze wathi ngiyakicika nje izindaba kuphela engabe nibuyela emsebenzini. Hawu mawethu wamkhuza ngoshova naye ngoba ebona ukuthi useyadlebele usezenza uzoleka phela manje uyena umphathi wenkampani. UMagaba ugogo kaqhawekazi ubuya ekamereni uzozehlisa umntanakhe ngokwenzeka ngoba uze uyasho ukuthi mntanami kunokuthi ngikuthande ngikufukamele azange ngikwenze lokho. Kunalokho ngakulahla le waba intandane ngikhona. Waze waxolisa nokuthi wathi uzoleka uyena wabulala ubaba bakhe. Uqhawekazi uyobona ubaba bakhe bakithi hawu uyambona nje ukuthi ujabulile uHlathi ngokubona umafungwase wakhe. Kade akabuzanga elangeni uzomtshela ekabhoqo namhlanje zilale ngakuyo. Bambuza ukuthi tata uyabona ukuthi into oyenzile ngoba kunjena nje namhlanje uwena. Ethi uyabakaza uHlathi usathuswa into ephuma emlonyeni kaqhawe. Washo uqhawe ukuthi waxabanisa umndeni ngoba phela uzoleka noThumeka bayazalana kodwa yena wakhetha ukungena phakathi kwabo. Wabenza izitha wazikhulumela bakithi uHlathi esho ukuthi yena into ayenza wayenza ngothando hhayi ngoba nakhu efuna kube njena ekugcineni. Wathi uqhawekazi njengoba sekunjena-ke manje kwenziwa kanjani tata. Wathula nje uHlathi wavele wamshiya kanjalo uqhawekazi. UZoleka noma wakhe wazama ukulungisa izinto njengoba phela uqhawekazi esenze udweshu olunzima kabi. UMagaba bakithi ulokhu exolisile kumntanakhe nokungamniki uthando amfukamele njengesikhukhukazi sifukamela amatshelo akhe konke ne-support ayeyidinga ngalesa sikhathi. UHlathi uhlezi emzini yakhe bakithi lena engandluliwe igcwele notshwala. Ucabanga izinto ezazishiwo uThumeka emncane ukuthi engamshiyi. Ucabanga izinto ezazishiwo uZoleka ngomshado wabo ukuthi awukho futhi awukaze ube khona. Akapholisanga maseko uvele waphamba izibhodlela labhiya. Waphinda futhi wacabanga uqhawekazi ukuthi emtshela ukuthi kunjena nje uyena wavele wawulanda indipho kagologo obomvu straight wawushaya ekhanda wakhala bakithi uHlathi. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukuxhunza i-notification bell nokusubscribe nokusho umbono wakho. Bayo.